Igate uma songena singabe umakoti. Eh? Nithi malini gate? Ah, bazofika. Khulumani imali eniyifuna ngegate, nithi malini? Eh, nize ne-speed point machine. Vulisango. Vulisango makoti, vulisango. Uze ne-speed point phela. Vulisango makoti, vulisango. Vulisango makoti, asifune khadi. Asifune khadi, sifuna makoti, vula, asifune khadi. Vulisango makoti, vulisango. Vulisango makoti, vulisango. Vulisango makoti, vulisango. Vulisango makoti, vulisango. Asina discount, ngabantwana 500. Kakhulu. Senilate futhi, fanele abe siyanihlawulisa. Yebo, hayi, bathi ngaphelele mapilo. Ayiphelele, ayiphelele. Elabantwana. Okokuqala selikeleki. Yithi unopunya punya ekade ethiwe isibaya ngesibaya yithi. Akukhetheleze emva kwezindlu, kanjani njengoba bahambisa kanjani, nembuzi ayikho, ayisuki imoto, ayisuki imoto. Ayisuki imoto. Asedlulwa-ke la, siyalishiya-ke la, nangekishika lo muntu eduze lapho. Uyayivumela. Uyayivumela impi, uyayivumela. Uyayivumela. Uyayivumela impi, uyayivumela. Uyayaziphandle. Uyayaziphandle, uyayaziphandle, uyayaziphandle. Uyayaziphandle. Uyayaziphandle, uyayaziphandle, uyayaziphandle. Asinje mkhwalufa sahlani. Sadla umuntu, umuntu akadliwa. Asinje kwamabona bulawe sahlani. Sadla umuntu, umuntu akadliwa. Asinje lasebhusha sahlani. Sadla umuntu, umuntu akadliwa. Obenjani. Akadliwa, umuntu akadliwa. Obenjani. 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 Wayeduma. Wayeduma. Uyadliwa. Uyadliwa. Obenjani. Obenjani. Obenjani umuntu. Obenjani. Obenjani umuntu. Obenjani. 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 Akathiwe umuntu. Kwabashongo njalo. Kwabashongo. Emfundo kwabashongo njalo. Umkhonto ubomvu igazi. Umkhonto ubomvu igazi. Abafana ifuna abantu abadala. Sambeni ke bafethu, sambeni. Hambani, sambeni. Ngicela ukubaleka nina kakhulu manje. Bengingazi ukuthi uyangithanda, bengithi udlala ngami. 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 Osibali basibukele bathunzi nawubhelo balasini. Uyatatazela emathunzini, Nawubhelo balasini. Uyatatazela emathunzini, uyatatazela emathunzini, uyatatazela emathunzini, uyatatazela emathunzini, uyatatazela emathunzini, uyatatazela emathunzini, uyatatazela emathunzini. Umamezala wena wangizalena. Owangizalena ithemba lami. Umamezala wena owangizalena ithemba lami. Umamezala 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 wami. Umamezala wami. Umamezala wami. Owangizalena. Owangizalena ithemba lami. Umamezala owangizalena ithemba lami. Umamezala wami. Umamezala umamezala owangizalena ithemba lami. Umamezala owangizalena ithemba lami. Umamezala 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 owangizalena ithemba lami. Umamezala owangizalena ithemba lami. Umamezala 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 owangizalena ithemba lami. Lala. Ngizoshaya kancane ngize ngigcwale, ngibingelele ogogo. Ngizoshaya kancane ngize ngigcwale, ngibingelele ophongolo. Ubelezele wena ngane kababa, ngiyobona umyeni wami. Fanele lapha nayihleki ngapha umkhwenyane emukele futhi njengoba ngiyifake iphandla ngoba de ngiyikhiphile ngale. Yebo, kufanele emukele ngapha njengoba nje ubona efake iphandla nje ngiyikhiphile ngale. Nampa abantwana. Nasi nasi abantwana ingane. Cha, bayifakile. Hayi, ngiyakuzwa lokho okwenzayo kuyiqiniso. Hawu, hawu, mfowethu. Hawu, hawu, bakithi, hawu, hawu. Siphelele indaba. Umfana nalo. Lona umfana nalo. Eh? Mfana nalo. Oh, Mfana futhi. Oh. Cha, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Lokho bakwenzayo ngiyakwazi. Ngiyakuzwa, ngiyakwazi egcawini. Bongani bantwana, nibonge kwabakwaDlamini. Hawu, siyabonga kakhulu. Nangu nangu baba. Hey, awu, ngiyabonga kakhulu. Okwenzekile noma kungajwayelekile ukwenzeka lokho, kodwa mina ngihamba ngiyakwazi. Ngiyakwazi, kodwa ngijwayele ukuthi siyikhiphe ngale. Ngijabule kuphuma intombazane sihlabe imbuzi ngalo siyikhiphe ngihambe nonina wazo. Khona lena. Okwasegcawini angikwazi, phela ngiyakwazi kodwa lokho. Kodwa kuyinto eyodwa. Kuyinto nje ngoba sinibikela abantwana ukuthi sikhiphile ngalena njengoba sifake isiphanda nje sihlabile imbuzi. Sayikhipha ukuthi ayihambe nonini. Yebo. Ehhe, ngoba siyakhombisa kubantwana ukuthi ngempela sikwenzile lokho naze iphanda. Yebo. Ehhe. Izogana izalwa uMamfomane ingane Maswazi. Izalwa uMamfomane noMantombela. Le ngane sicela ukuthi nasishiya la ekhaya ke isale nempilo. Ingane zikhulu ingavelelwa nayizinkinga. Sicela kini ke bomkhulu. Umfotho umbhede kaMesisi. Siyacela khokho. Silethe nansi ingane kwaZulu. Siyacela Maswazi ukuthi ingane nisale nayo nigathe umkhuhlane. Ingane ihloniphe nje ubihloniphe ekhaya ninike amandla isebenze nje ubisebenza. Sicela kunike bomkhulu. Bese siza kumkhulu ke umnikazi womuzi kwaNkosi uKhamnala okuyena ozala owenzelwe yamuzi. Sikhuleka kuwe mkhulu. Ukhambo lafa kabi ngoba lafa ngezansi. Siyacela mkhulu ukushiya nansi ingane kaMbhekiseni sishiya kwaZulu. Sicela Maswazi nisale naye ingane. Nigathe umkhuhlane nigathe yonke into. Sicela kuwe mkhulu bonke abafowenu sicela ubabize ngwazi. Sicela kuwe kuhambo lwafa kabi unyoko zakho lemthini zingenazo inyawo. Sicela ke ubize nabafowenu bonke. Sicele nakuwe mkhulu omncane. Unje kanje kanti ejike ebhayi mafutha omkhovu ugcwala iy'mpondo. Siyacela mkhulu. Silethe ingane la kwaZulu. Siyacela ukuthi nisale nayo iqhubeke nomsebenzi nigathe umkhuhlane. Sicele nakuwe mkhulu omncane uswithilama ngokulamana kwenu. Mkhulu sizoshiya ingane kaMbhekiseni sishiya kwaZulu. Sicela nisale nayo iqhubeke nokuthola abantwana ngoba ithola ingaphindi ingabi nenkinga ngoba isifike kwaZulu. Bese siza kuwe mkhulu omncane. Sicela ukuthi nisale nayo ingane nigade. Bese siza kobaba. Baba uGede Mdubo osala bekhala ekhushana ukusindwa inkomo zase fresh meat. Baba sicela ukushiya lengane. Sishiya kwaZulu. Sicela nisale nayo. Bese siza kubaba ozala thina kumqwakuza wenkomo ezilikhuni uthinsi embhedeni. Siyacela ke baba. Umbhekiseni uzogalisa indodakazi yakhe la ekhaya kwaZulu. Sicela nibe nayo zonke izinsuku ningahlukani nayo. Bese siza kuye ubaba uMazondo wakube esigodini kwaNcane. Siyacela siye. Sicela nisale nengane. Bese siza kubaba omncane. Usikhithikithi uzona wona seyiphalisha idli nengane iyayiphakela. Usikhithikithi sikamesisi esidonswa ngeketanga. Siyacela baba omncane. Umpotsholwane isikholo somdabu. Uhashaza kwelikamholo. Siyacela ukuthi nisale naye ingane. Siyacela ukuthi nisale naye. Angizukuba mude ke ngoba ngizocela nakuwe gogo uMathwala. Usale nengane niyisize la ifanele niyisize khona. Ngize nakuwe ukhokho ukaMagasela umfishane lo ngubo zinyathelayo engani nezabade ziyanyathela. Siyacela. Ngize nakuwe khokho ugudulela. Ngicela nisale nengane yini inzala abantu lapha ekhaya. Ngicela nisale nayo ngigade umkhuhlane ngigade yonke into ukuhamba ukuthi esale usekwaZulu simshiye kwaZulu. Mama. Bathi ngawuza ngawuza abantu nje bafuna abantu lapha ekhaya kubantwana yephethekile okusho ukuthi ubuhlobo phakathi kwekhaya lakwaDlamini nekhaya labantwana sebubu sesinyamanye sesiyobikelana imikhuhlane noma yimiphi imikhuhlane kukubi kukuhle siyohlangana sibikelaneni sesiwumndeni owodwa. Ngiyacela usondele mntwana lo mntwana wakwaDlamini njengoba elapha na uyamthanda na? Ngiyabona mntwana wakwaDlamini ngwane nakhu lapha kubantwana ngicela ukubuza ukuthi njengoba uze lapha nje umntwana uyamthanda na? Uyamthanda? Ngicela ukubuza mntwana ukuthi umntwana wakwaDlamini ngabe wamlobola ngenkomo engaki na? Amlobola ngeshumi nenkomo. Ngiyabonga mntwana. Mntwana wakwaDlamini ngicela ukubuza ukuthi umntwana lokhu akushoyo kuyikho na? Oh, ngicela ukubuza ukuthi mntwana ngoba namhla bekulethele umntwana wakwaDlamini kuyimvume yakho noma uphoqelelwe ngabadala na? Kuyimvume yami. Ngiyabonga. Mntwana wakwaDlamini ngicela ukubuza ukuthi njengoba ulapha uze lapha kubantwana usuzoba umama wabantwana usuyindlunkulu kusuka namuhla yingoba uphoqelelwe ngabazali noma kusuke kuwe othandweni na? Ngiyabonga akunixhawulane nini ngibona. Suka! Babekaphi? Babelapha, singapha, wafa umuntu gilikidi. Yonini? Izinyoni. Yonini? Izinyoni nyoni. Yonini? Izinyoni. Yonini? Izinyoni nyoni. Izinyoni. Izinyoni nyoni. Ihuye. Izinyoni. Ihuye. Izinyoni nyoni. Uyayivumela. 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 Shona! Shona! Hayi umuntu! Hayi umuntu! Hayi umuntu! Thelawani! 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 Samphonya! Samphonya! Hey! Be! Khuluma ngane. Sizama ukuyishaya ithi insikazi nenduna ingumadoloma bethe nabantwana isimungumuba isimungumuba ukufa kwezithanda ukufa kwezithanda ikhwezi lantwe na za sishongele kwi eliduma phezulu sishongele kwi eliduma phezulu sizama ukuyishaya ithi isikazi yenduna ingumadoloma ethe nabantwana isimungumungwa isimungumungwa ukufa kwezidanda ukufa kwezidanda ikwezidante nahamba ususa unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho unyone neqapho unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho hamba usuka unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho Wathewane unyoni. unyone neqapho hamba usuka. Inyone neqaphu. Inyone neqaphu. Inyone neqaphu. Hamba usibuka. Inyone neqaphu. Inyone neqaphu. Inyone neqaphu. Hamba usibuka. Inyone neqaphu. What?